Wena-ko late namhlanje. Skeleton, ngiyabonga. Thank you for being the best boyfriend ever. Ngiyabonga, Ghost. Ghostikazi. Ngiyakuthanda, mama. Ngabe yonke into i-right, mama? Yazi ukuqeda iminyaka nithandana kulezi nsuku sekuyinto enzima kanjani. Abantu abasalasti. But here we are. Yazi khona into ebengiyicabanga. Angazi noma uzovuma yini. Khuluma nami, sithanda sami. I think sesineminyaka sithandana. And siqeda unyaka manje sishadile. Hayi bo. Sesiqeda unyaka sishadile. Ya, sesiqeda unyaka. Imake. Uyazi nokhona sisashada nini? Oh. Sho lela solangabalekile kwena. Ah, babe, angaze ngisho leyo nto mina. Okay, sashada nini? Hawu, baby. Sashada nini, Skeleton? Okay ke. Sashada ngomhlaba. Eh? Ngithi sashada ngomhlaba. Hayi bo, Skeleton. Usuyagula yini ikhanda lakho? Oh babe, usuthi ngiyagula mina ikhanda lami. Musa ukushintsha indaba, Ghost. Sashada nini? Vele wena ngiyazi ukuthi awusangisami ngequpha. Ingakho ukuthi ngiyagula ngekhanda. Inini anniversary yethu, Ghost? Sashada nini? Ishilo nje ukuthi sashada mhlawumbe. Vele unenkani, solokhu ugundile nje, unenkinga. Manje kuhlangana phi ukugunda kwami? Ngiyakubona wena. Solokhu ugundile, itshela ukuthi indoda. Mina indoda kuleli thando. Sashada nini? Eh, isicefe, ngitshela iqiniso, angisazi. Oh! Shuthi angibalekile mina kwena. Ayibalekile anniversary yethu. Babe, usikhuluma namanje. Ngizo Uzokwenzani? Uzokwenzani, Skeleton? Bukhumbule phela ukuthi akusabi. Vele phela ngithi indoda wena. Ekusho uzobhekana man to man. Ha! Yes! Skeleton, sashada ngomhla 23 January 2022. Bengifuna senze anniversary. Okay, sithanda sami. Ngeke ngiphinde ngikhohlwe. Manje ufuna senze nini? Kusasa. Ngiyaxolisa usho late. Okay, ayikho inkinga, sithanda sami. Ngiyakuthanda, sithando sami. Nami ngiyakuthanda, baby. Okay, boss lady. USkeleton mayiphasa le test. Mina naye ngihlukana ngini. Promise me, boss lady, ukuthi ngeke ube nenkinga nathi if uSkeleton eloyal. Okay, ngiyathembisa. Nangiqhamuka. Sengaya kuyena. No, ntombazana. Wathi kuye mina this time. Njani? Akaze mbone Fatima? Hayi lutho, angazi ngimbone. Wena wazi umbona ubaby? Usho ubhebe bakho nana? Nawe uyazi akekho omunye. Hayi ke, kuhle ngoba nisathandana. Mina sajula ucabanga. Ey, sorry ne. Ngizwile ukuthi uhlukene nomshayi. Yes, sengi-free manje. Sengenza noma yini. And now sengakuqabula nje manje. And akekho umuntu ozo-complain. Serious? But bengasho ukuthi asikhisana. Bengenze example nje kuphela. Ya ne. Because vele nami ngeke ngikwazi ukuqabula. Angishizi mina. Thandana nonana phela. Kahle bawona. Waqabula usinazo phambi kwawo wonke umuntu. Ya, kwakudala lapho. Sengikhulile manje, angisayenzi leyo nto. Uzala sengathi umfana o-right ke manje. Ngavele ngahalela ukukhisa. Ngafuna isikhisana. Khululeka, ngeke kwazi umuntu. Ey, sorry. Ngeke ngikwazi. Thandana nonana. Awu, come on, ngekazi. Ngithandana nonana. Lethiwa ngeke liphinde libe khona njalo. Ngithe ngithandana nonana. It is what it is. Thandana nonana. But thank you for your support. Ayibo. Thank you for ungi-offerisha ukiss. But thandana nonana. Hayibo. Kwenzakalani la? Inombolo yakho yocingo aselayo nadali, ngangizofona themba lami. Ngiyamthanda umdali wami, uma ngimthanda pawuyiqala lami ngoba angilazi nalaphi. Ngiyamthanda umdali wami, uma ngimthanda pawuyiqala lami ngoba angilazi nalaphi. Ngoba uthi ngathola umuntu ngimthanda, uthi ngathola umuntu ngisho lami ukuthi asifanele nangimbuka. Ngiyamthanda ngoba uthi ngathola umuntu ngimthanda, uthi ngathola umuntu nisinakelane zethu ngabe nakezela. Ngiyamthanda. Ay, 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 ngibona umuntu wami ay, ay, ay. Hayibo. Wamtshitha plastic gang nje lawo. Hayi, khulekani bafana. Baphethe mina manje. Bafikile kumina bazoxolisa. Kanye nawe ubhodloza. Uma ngimthanda pawuyiqala lami ngoba angilazi nalaphi udali wami. Uyabuza umthetho ukuthi usamthanda yini uSkeleton na? Asingamoshi isikhathi, asihlale phezu kodaba. Namhlanje sihlangene ngesikhumbuzo somshado kaNana noSkeleton. But before sifike lapho, before besitshele ukuthi uthando lwabo luhamba kanjani, asamukele ezobumnandi. Sine comedian engahlekisi. Okay. Siphinde sibe ne-motivational speaker uma Gumede. Okay, asingamoshi isikhathi. Bodloza, hlala phezu kodaba. Shit. Igama lami ngoBhodloza. Niyazi nani inkomo ikhala ithi mo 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 mo. Ma. Inkomo imikhuluma nezinye inkomo ithi mo mo, noma inkomo encane ilahlekile ithi mo mo. Shuthi igama lenkomo uma ma. Ijoki yami entsha sha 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 sha. uRamaphosa unekhala elikhulu. Uma kuzoba ne-earthquake. Bafethu, asingamoshi isikhathi. Magumede, hlala phezu kodaba. Ngeke ngize ngibe mude. Sometimes kumele uvele ugive up. Mawubona akuhlangani, kumele uvele ugive up. Mawuthi azama, akuzameki. Give up oh. Sometimes uyabekezela. Kanti ubekezelela mahhala. Leko ubambezela. Give up oh. Thank you. Manje sishaya izandla. Kancane. Sacela ukudlulisa umyalezo. Umshaya uthe ngiyakwazi ukuphumelela ngenxa yesimo esiphuthumayo ekhaya. Ngiyabonga. Okay. Sesifike emphela ndaba. Skeleton, Nana, cela nize ngaphambili. Nizositshela ukuthi uthando lwenu luhamba kanjani. Bafethu, lesibashaya. Sibashaya bafethu la ngakuphela kanjani? Kuzo zonke izinto esabazenza la kuthina thina fesibayeke. Ngeke sesibayeke sibakhahlele bayeke. Uzothola uthesha. Lezo ithembiso isamile. Baby, wena ubhukha uNkanyiso? Nawe uyazi nje ngigosikazi. Lezo ithembiso zimile, zimile, ngizophila nawe ngonaphakade. Lezo ithembiso isamile. Lezo ithembiso zimile. Sekuphela unyaka mina nawe sikulo mshado wesithembiso. And I'm sure usakhumbula siyashada ngamuphi unyaka. Angini sithanda sami? Yebo ngiyazi mama. Mina nawe sashada ngomhla ka-23 January 2022. And ngiyazi ukuthi awusoze walikhohlwa lolo suku sithanda sami. Nami futhi angisoze. Bengifisa sisi-celebrate ngosuku lwethu ngqo. But akwenzekanga. Kodwa kusenani. Here we are. Ngizophila nawe ngunaphakade, ngunaphakade. Lezo ithembiso isamile. Engifisa ukutshela khona Skeleton ukuthi uyindoda emadodeni. Lento engayibona isikhathi ngivuma ube intombi yakho, namanje ngisayibona. Cela ungabi mude namhlanje. Cela ukujabula. Cela uku-enjoy le moment 'cause wow, manje nawe sithando sami ngizizwa ngiphelile. Namhlanje ngifisa ukutshela ukuthi mina nawe sohlukaniswa ukufa. Angeke sehlukaniswe abantu. Ngiyakuthanda Skeleton and ngi-happy ngawe. Ngiyabonga. Izithembiso zimile, awuzimile, lezo thembiso zimile. Mina nokukhuluma into ey'mbili ey'hlukene. And angithandi ukukhuluma ngoba ngizogcina sengiqamba amanga. And ukuqamba amanga kuwena baby into engayifuni. King of Lies. Engingakusho ukuthi uthando lwami nawe baby olwasemazulwini ladalwa uJesu uqobo lwakhe. Yazi kwavele wathi angithandazi. Uma kungathiwa ngiqale phansi ngikhethe intombi, intombi zikhona ephelele emhlabeni. Ngingakhetha wena ngaphandle ungabaza. Awuzimile, lezo thembiso zimile. Njengoba bengishilo, lolu thando luyisiphiwo esiqhamuka emazulwini. We are born to love each other forever and ever. Amen. Amen. Lezo thembiso zamile, awuzamile, lezo thembiso zamile, zamile, lezo thembiso zimile, zimile. Ngizophila nawe kube phakade.